uSibusiso kaDlamini, uPresident waKwaZulu-Natal Indigenous Games Council. Silana nje ePortshepstone Ogwini District lapho esilala khona ama-Indigenous Games. Qeda nje u-20 years ekhona idlala kuzifundazwe ngokuhlukana kwazo. Singasho ukuthi-ke imidlalo iqalile esukweni layizolo kwaze kwaba namhlanje kumhla ka-25. Ama-district bekhona wonke edlala futhi imidlalo yethu okhokho Dibeko Umlabalaba awomagenda ewunani in total. So nje singasho ukuthi izinga beliphezulu kakhulu kuma-district ukudlala le midlalo yethu and balitshengisile ikhona ukuthi likhona, but singakuveza futhi ukuthi le midlalo isupportwe kakhulu uhulumeni waKwaZulu-Natal Sports Arts and Culture lapho enze sure ukuthi izinto zokusebenza nezokudlala siyakwazi ukuyithola nezingane futhi zithola indawo zokuhlala ezisezingeni eliphezulu. Singasho nje ukuthi imidlalo ihambe kahle kakhulu and sinethemba lokuthi futhi besibuya ngonyaka ozayo sesiya kwenye district imidlalo yethu izobe isezingeni elikhulu kakhulu. Singasho kodwa ukuthi ngoba sidlala kuye ukuthi sihambe siye ku-national level, but awekho ama-national games, so nje sekukudlala nje abantwana babe sesimeni and then sizoba-ke nama-competition azobe khona elandelayo kunyaka noma next year. But nje singasho izinga liphezulu kakhulu and sibahalalisele nabathe bawina sisazowathola ama-result. Nohulumeni-ke sibonge kungqongqoshe wethu waKwaZulu-Natal u-MEC uBaba Khawula ukuthi nje asinikeze lo support ukuthi ama-Indigenous Games akwazi ukwenzeka and nabasebenzi futhi bakahulumeni behola u-HOD laphaya noDr Sifunda ukuthi bakwazi ukusihlanganisela basinikeze abantu abazokwazi ukuthi imidlalo yethu besezingeni eliphezulu. Angibingelele igama uXabiso wakaSikhali uconvener womlabalaba kwaZulu-Natal KZN umdlalo wencitha buchopho. Bonke njengoba bedlala kanje baqale ama levels omasipala babo base bekhuphuka njengoba bela bamela ama district abo. So okwamanje nje cha kusadlaleka kahle kakhulu futhi nengane ziyayi-enjoy imidlalo. Umlabalaba ngaqala ukudlala ngo-2002 manje sengucoach we-KZN. Yes, potentially no, and futhi isikhathi esiningi manje sidlala ngabadlali abancane nange-age. Lokho kuyasilekelela futhi noma sekuyiwa kumasalka ukuthi ukuloke kubuya ubuso engathi sesiyabujwayela futhi nabo baya-improve in terms of ama-skills abo, ukudevelop ama-skills e-game. Okuhle kakhulu ithalente lomlabalaba liyakhula kakhulu kaZulu-Natal ngoba uma uzobheka sinengane ezino-11 years kodwa edlala khona la kwi-district ezinye zino-13 years. Akusekho ukuthi umlabalabo wabantu abadala sungashawa nayingane encane nje kushaya inamathisele, so sibona i-development iyinhle kakhulu. Mhlawumbe ukubuka i-competition namhlanje la sikhona ngicabanga ukuthi i-competition inkulu if ubuka ukuthi now we have a mix sinabantu abadala sinabantu abancane okusho ukuthi as much as thina sikhula siya phambili there is a development ezayo of which i-development futhi esinayo ngiyibona nayo izosinikeza inkinga because bayancela kuthina bayancela koza ukuthi kwamanye ama-district, so lokho kuzokwenza ukuthi umlabalaba wethu ukhule. Ngibingelele igama lami nguSanele ngwakamthimkhulu, imina coach convener ophethe umdlalo intshuva. Intshuva-ke iyasiza kakhulu ebantwaneni abasakhula abasebancane ngokuthi iyakwazi ukuthi umqaqe umqondo. Iyasiza kakhulu emntwaneni othanda kakhulu ukubala ngoba kusebenza kakhulu ukubala la. Ngiyathemba ukuthi nasey'koleni bazowufaka ubasiza abantwana ubalekelelele endabeni zokubala. Ngithathele lithuba ngibonge kwabaphathi bezemidlalo ukuthi basiphe ithuba elinjengaleli sokuthi sikwazi sihlangane lapha senze le midlalo ibe impumelelo. Ngibonge nozakwethu esisebenzisana nabo, umsebenzi omuhle uyaqhubeka. Siyacela ukuthi leli thuba nakuzo zonke iy'ndawo akungakafinyeleli khona imidlalo enjengalena bekwazi ukuthi bayifake izifike nje umhlaba wonke, kungabikho la kuthiwa khona intshuva ayikho.
Sanibonani, igama lami nguSihle wakwaNdlovu Sibongo. Ngiwu-president weNduku eSouth Africa kodwa la ngize njengo-convener weNduku kwi-province yaKwaZulu Natal. So umdlalo weNduku umdlalo owawudlalwa kudala udlalwa obaba bevedlala ubunsizwa. Empeleni uma ubukisa kahle kwangeve ngoba kuliwa kodwa kwakungcwekwa futhi kwakhiwa nomuntu ngoba umuntu odlala induku uba umuntu odiscipline. No, okay, umuntu okhulumayo umlondolozi waKaNdabani eHerigwala emakhaya esigodini kaNokweja eMawushweni. Njengamanje besila sizodlala ama-Jazz Games ngidlala ikhodi yenduku mina. Ngingomunye wabantu abayinkunzi. Umfowethu bengidlala naye wasemajuba. Umngani wami omkhulu. Umngani wami nje ekudlaleni ekuphileni sathona khona la kuma games so sabantu esitishana nawo naye. Sithembile noma yini. Uba disciplined egroundini, ube disciplined ekhaya nasemphakathini futhi. Iyona nto esiyakhayo leyo einganeni. Uzoqaphela ukuthi isikhathi esiningi abantwana abadlala ezemidlalo abavamisile ukubandakanyeka ezimweni zobugebengu, ubudlubula-dlwendlwe ikakhulukazi nezidakamizwa ngenxa yokuthi isikhathi esiningi basuke besichitha emagroundini bezivocavoca. Umuntu uzizwe ejabulile kakhulu futhi ne-team yami sikuplana ukuthi sobuya negolide. Iplani yethu nje ilapho futhi kuzokwenzeka. Mase kuphelile futhi phela ngikutshela kuzokwenzeka, ngiyabonga. Bekunenhlelo, in fact kunenhlelo ezikhona zokuthi ama-IGs lawo esiwadlalayo la KwaZulu Natal ke siwayise Africa. Sithola amanye amazwe ase-Africa esoqhudelana nawo. Sidlala imidlalo yabo nabo nathi futhi sibafundise eyethi imidlalo. So nathi siyafisa ukuthi ngelinye ilanga la kuma-IGs kube khona imidlalo esizokwazi ukuthi siyidayise emhlabeni ize mhlawumbe ngelinye ilanga ifike kwi-level yama-Olympics.